Emavikini adlule, kube nemashi ebiholwa uNgizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi ebila eGoli, lapho khona uthe uNgizwe uma ekhuluma nabezindaba wayesekhuluma kanje. Isiqiniseko sokuthi idolobha nedolobha across the whole South Africa there must be people like us who are representing the truthful of this country. Since the dawn of democracy we never seen such thing in every country in this continent of Africa. Look at Morocco, look at Egypt, look at other countries. They don't allow such stupid thing to happen in their own country. They respect their rules and regulations in the law. This is the most looted country ever in an African continent. Mind you, is also one of the greatest. And because Julius Malema is eating imali yamakwelekwele ngaphandle, he recently got 60 million from the Nigerian drug dealers, and now that's why he's highly protected and is also willing to lose everything that he has politically in order to protect Nigerians and other illegal immigrants. Emveni kwale nkulumo kaNgizwe, uJulius Malema wabe sethumela umlayezo ngabameli bakhe ukuthi lamagama ashuwo uNgizwe Mchunu fanele awahoxise, axolise, bamnikeza nomyalelo ukuthi kufanele abhale istatement, enze ivideo ayinikeze uZoso. uZoso ayiposte konke ama-social media platform wakhe, noNgizwe naye ayiposte konke ama-social media platform wakhe, bese ne-EFF iyobe isithatha leso statement isabalalise kuwonke ama-media houses abanama-contact wabo. Emveni kwalapho ufuna i-1 million yokwazi ukugeza igama lakhe yokuba isinxephezelo. Uma engakwenzanga lokho, udaba lobe sedlulela enkantolo. Ayisho njalo-ke lamaphepha ayevela kubameli baka-CIC uJulius Malema. Ngakusasa abezindaba baphinde bahlangana naye uNgizwe, bambuza ukuthi watholela na amaphepha, uzokwenza naloko ayalelwe ngakho ukuthi akaxolise, enze njengoba kusho. Wathi yena angeke akwenze lokho, futhi yena ungowakwaZulu, ungumZulu nje wakwaZulu, noma ngathiwa bambizela enkantolo ngeke aye lapho. Into uMalema afuneka ayenze nje, angaxhumana naye, uzomsendela ilocation eze kuye la akhona. Ubeka futhi waphinde wakhuluma kanje ngoMalema. Ngikhulume mina ngenyoka efile. uJulius Malema ufana nenyoka efile. Into engeke isavuka, akahamba ejele, aphume walahla ithuba limfanele ukuthi our generation ashintshe ukuphathwa kwezwe, kodwa yena wadawuka ukubusa, wanyanya uZulu. Ke waphinde wazothatha imali ko-Point Engineering, balutha i-VPS bayiqeda, bangene kuruleni, bashaya babhuqa, manje badla imali yabantu bangaphandle, bathola $60 million beqhamuka emazweni angaphandle. oJulius Malema anginendaba noma ngenzani, inyoka efile. Ngithi mina isikhathi sakhe siphelile. Julius Malema umgodoyi, udayise ngabantu baseNingizimu Afrika ematweni bokufika. Angikwesabi mfana wami, hamba uyoyichamela la ukhona. Angilibeki lapho mina. Ngithi kwaZulu mina mangifuna ngithola enkandla noma ngithole khona ngikona ngizomsendela location eza la kimi. Asakho sokudlala manje. uJulius Malema u-political devil. But osopolitiki bamsaba nomongameli bamesaba, simesabi ke thina injaji. Yithi siphethe manje futhi sothatha lelizwe silungise liqonde lithi ngqo. Ama-drugs, utshwala, kuvula utshwala, iy'ngane zethu idanga ubusuku nemini, zidayisa ngemzimba, ihlazo lenzeka kulelizwe. Abameli-ke baka-CIC uJulius Malema babe sebedlulisela e-High Court udaba on urgent basis. Iphumile-ke i-ruling namuhla. Uma kuthiwa usizi liyazi kubo walo, kusuke kushiwo into enje. Ngapha uNgizwe usabhekane nesimo sokushelwa umuzi, ngapha kuvela na amaphepha avela enkantolo, kuningi. Fundeka kanje. In the High Court of South Africa, Gauteng Division, Pretoria, case number 2026 099 on the 12th of May 2026, before the Honorable Judge Khumalo,
in the matter between Julius Silo Malema, Member of Parliament, oyi-applicant, ummangali, and Ngizwe Mchunu, ongummangalelwa, respondent. This order is made an order of court by a judge whose name is reflected herein duly stamped by the register of the court and is submitted electronically to the parties or their legal representative by email. This order is further updated to the electronic file of this matter, one case lines, by the judge or his or her secretary. The date of this order is deemed to be 12 May 2026, draft order. Having read the document file of records, heard counsels for applicant and having considered the matter, it is ordered 1. The matter is urgent. 2. The following statement made by the respondent about the applicant are unlawful and defamatory. 2.1 Statement made on Tuesday, 28 April 2026 during an interview with King Zoso, which took place outside the Union Buildings in Pretoria. A copy of the transcript with translation is attached here to marked NOM 1. And a statement made on Thursday, 30 April 2026 during an interview which took place in Johannesburg. A copy of a transcript with translation is attached here to marked NOM 2. 3. Pending the final determination of the relief sought in Part B, the respondent is ordered not to publish or cause to be published any further defamatory statement about or otherwise concerning the applicant in terms of similar to that of the impugned statement wherein the respondent directly or indirectly, explicitly, impliedly, or otherwise repeats or cause to be repeated the same or similar allegations as those made in the impugned statement in any manner whatsoever. 5. The respondent is directed to pay the cost of Part A, including the cost of 2 counsel where so employed, on the scale as between attorney and client. 6. The respondent is called upon to show cause to this Honorable Court on 19 May 2026 at 10 or soon thereafter as the matter may be heard, why an order in paragraph 1 to 5 above should not be made final. Base befaka istembu ukuthi iphuma kwi-High Court. Ngobuza ukuthi isinqumo esifinal asikakaphumi kulolu daba, kodwa uNgizwe kunemiyalelo anikezwe yona. Funeka akhokhe iy'ndleko zabameli bakaMalema. Okwesibili, akufanelanga akukhulume ngendlela akhuluma noma aphinde wona lamagama akawashilo uMalema. Okwesithathu, fanele avele phambi kwenkantolo ngomhla ka-19. Yakhumbula wathi yena ngeke alibeke enkantolo. Uyizwile ivideo ezikhulumela. Asazi-ke ukuthi yini into azoyenza, kodwa uyadingeka enkantolo ngomhla ka-19 kuMeyi ngo-10 ukuze kuzokhulunywa lolu daba. Ila kuzophuma khona isinqumo-ke, mhlawumbe sothi akaxolise, asazi. I-EFF ikhipha istatement-ke nayo mayelana nalolu daba lolu lukaNgizwe no-Julius Malema. Sifundeka kanje. EFF statement welcoming the High Court ruling in the matter between President Julius Malema and Ngizwe Mchunu. Siphume ngolwesibili ngomhla ka-12 kuMeyi 2026. Ke ngisifunde sonke, ngizofunda nilokho okubalulekile kuphela. The Economic Freedom Fighters, EFF, welcomes the ruling of the Gauteng Division of the High Court in Pretoria, which has correctly recognized the urgency and seriousness of the defamatory and malicious statement made by Ngizwe Mchunu against the President and Commander-in-Chief of the EFF, Julius Malema. The court has ruled that the statement made by the xenophobic vigilante Mchunu are unlawful and defamatory, and has interdicted him
from publishing or repeating the false allegations pending the final determination of the matter. This ruling is decisive affirmation that reckless lies, political misinformation, and slander cannot be normalized under the guise of public commentary or political activism. This matter arose after Mchunu made outrageous allegations during public interviews in Pretoria and Johannesburg, falsely claiming that President Malema had received millions from Nigerian drug dealers and was involved in criminal activities. These claims were amplified across social media platforms in any coordinated attempt to damage the reputation of the president of the EFF ahead of the upcoming local government elections. Ngoba izuleke ruling ithi la magama ashiwo ungizwe they are defamatory. Okwesibili, ungizwe unqatshelwe ukuthi akhulume noma aphinde inkulumo efana nale ayishilo. Uyadingeka futhi ecourt ngomhla ka-19 ukuze kuzophuma isinqumo esiphelele ngalolu daba. Okusho ukuthi noma isinqumo sikhona kodwa sikakapheleli. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyafisa kodwa ukuze ukuphala kwakho kulolu daba esikhuluma ngalo. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Ngiyazi ukuthi ngathi mangithi ekuqaleni njengoba ungizwe ekhuluma kanje ethi yena akalibeke nasenkantolo. Ngifisa sengathi singafika lesikhathi ngibona ukuthi ngeke aze enkantolo ngempela na. Bangithuka kabanye. Hayi uma umuntu ethi into ngeke ayenze kuyafuneka ukuthi abhekane nalezo simo sibone ukuthi uzokwenza njani. Okwamanje ngiyamzwela ngoba ushelo umuzi usaxakwe yilokho. Kodwa ke inkantolo mayimfuna ayinendaba ukuthi ushelo umuzi noma ushanga. Ebhlungu nje ileyo. Angiyibambe le video. Ngiyacela ukuze ukuphala kwakho. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.